Ngubingelele mbukeli ngiphinde kwamukela kusimanzo sekuthela indaba ifika ngaso-ke isikhathi umculo kaMaskandi ukhwele wadilika noma-ke ushiya ngalazi kuyena-ke umkhulekwela ukuthi-ke umculo-ke njengamanje-ke awusayi ngokuthi-ke ubhodi-ke uyacula uyena-ke ozokufaka laphana-ke estudio eqondise kuyena-ke umkhulekwela. Lokhu nje kushiwo-ke uyena-ke laphana-ke umnikazi weFortune mbukeli-ke umazi kakhulu laphana-ke endimeni umculo kaMaskandi. Ake ngikuzwise landu-ke lona-ke udaba noma-ke eyikhulumela yena-ke umnikazi weFortune eqondise kuyena-ke laphana-ke umkhulekwela umfoka Mpongose. Siyabonga. Yabona umculo manje awusekho esigabeni sokuthi ube sesigabeni somkhulekelwa sokuthi uthi ucula ngoba uthemba uphuzana ukurecorda yabo. Ucule ngoba la umboni ecula bese uthi umboni ufuna ukurecord nabalandeli bakho ufuna bakuseke futhi abalandeli bomboni. Umculo awusekho lo sigaba. Umculo usesigabeni sokuthi wendoda thatha isenti lakho lokulusa imbuzi uyozirecorda yabo. Awusekho umculo esigabeni sokuthi khona umuntu ongakusiza yabo. Ufile ayina profit lento le. Ayina profit lento. So nje ngiyacela niyeke ukungicenga. Ngiyacela ngoba ngeke ngincengeke futhi. Ngeke nje ngincengeke. Ukuthi nizongicenga ukuthi mina nginikhokhela estudio angeke lokho kuze kwenzeke. Ngizele mina nginengane. Ngeke ngikwenze lo ngamane ngithathe lo mali nginikeze izingane. Noma ngihambe ngiyolobola omunye umfazi ngeke kwenzeke lokho yabo. Noma ngothenga inkomo ngeke mosani sazo isigaba sinomkhulakelwa ukuthi ufuna ukurecorda ubani. Umculo manje uzuthi khipha isenti lakho baba yabo. Uthi umculo nani baba khipha imali yakho yokwelusa urecord ngayo ngoba umculo ufila akho mali ebuyayo kulento le. Imicimbi iyashalaza azigig abagiga abaculi yabo. Nalabo abenza ukuthi bayagiga abezenza ukuthi bayagiga benza ngathi ba right abekho right. Konakele nje kunzima yabo. So imagine ukuthatha imali yakho kuyifaka omunye umuntu azenzele ngemali yakhe. Awunabahle makhosazana ladies manthombazana. So yabo into enjalo ke leyo umculo ufuna ukuthi uyikhokhele ngemali yakho. Mawuqhuma uqhume kahle nje imali yakho yabo. Ngoba abaculi nje ngempela eyila uNkulunkulu wami awuthu nje abaculi abenza imali lemculweni. Abanye bayaphelezela bayakhothuluza nje futhi abakhothuluzayo abadlulile ku6. Abanye kunzima ke yabo. Ngeke ubala ufike ku10 kubaculi aba right ngomculo bese uzosuswa ivukane ke elisazoqala phansi. Umculo nje njengoba umculo ujena nje hayi umculo unakele usafuna ukuduma ngemali yakho.